Without wasting any more time, allow me to introduce to you bazalwane, the man of God, the evangelist. Lapha ku Facebook bambiza ngumfundisi wama 2K. Uyaswenka ukodwa futhi ukhuluma iqiniso. Indoda yaba nesibindi yangena ko Max yashumayela, yangena ko Yadini yashumayela, yangena kuphi na kuphi yafika yashumayela uJesu. Alibonke amale Nkosi. Simile sonke ngenyawo zethu, but allow me to introduce to you the evangelist, umfundisi uSiphamandla Hlatshwayo. Simamkele ngehlombe likhulu. Siyacela thina esilapha phambi kwegazebo mhlawumbe sivane sihlale phansi singabasithi abefundisi. Amen. Amen. Inkinga yami ngikwazi ukucula kodwa ngiyacela ngibone ngathi khona ukwenza la. Ngiyacela ngisize uma engasondela nje umfowethu kancane nje. Haleluya. Asondele nje kancane ngiyacela mfowethu. Ngabe sihambile? All right, amen. Ngoba amandla haya tolwa okuhlala ngoba amandla singahlabelani sonke kafishane nje kancane nje okuhlala iyakuthinda kudinwa iyakuthinda kudinwa wapela maneko sini izandla phezu kwamakhanda ethu sonke sivule imlomo wethu sithandaze. Uyinkosi engcwele, uyinkosi ephakeme, uyinkosi eyehlukile kunamakhosi onke akhona emhlabeni,
wena wethu ngelinganiswe namuntu nilingane wehlukile ufana wedwa uNkulunkulu wethu namandla onke nasemini namhlanje sisondela kuwe mdala wezinsuku wena wawukhona khona yabakhona kuze kube phakade wena kuyodlula izulu kudlula umhlaba kodwa wena ulokhumile yonke imibusi yafika idlule owakhumile kuze kube phakade umbuso wakho ungesanyasanyiswe uyinkosi esibeke yona ngamandla ayo sisondela kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele namhlanje mini sitho njengawe uNkulunkulu akekho phakama phezu kwamagama onke aphakeme emhlabeni kuphakame lakho igama onke amanye amagama ayaguqa kuleli gama yilo lodwa elinikeziwe ebantwini ukuba bonke abantu basindiswe ngalo siyathandaza ke namhlanje mini phakama Nkosi yenkasimulo in Jesus name ngashayela uJesu izandla once again. Praise the Lord. Asithathele lithuba sibingelele ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Sibingelela abefundisi bonke abakhona. Abantu bonke abakhona ngegama lika Jesu. Ngiyasisithansa kakhulu siyachwechwa futhi sisafuna lokho. Ngakho ke ngeke nginimoshela isikhathi kakhulu lapha nje sothi halamzi kancane bese siqhubeka nalokho esikulindele bathandekayo. Ngicela ke mayikhona ofundayo ngizwile kukhona ofunda kamnandi bathandekayo noma ke imupho omunye ongangifundela John chapter number 1 verse number 12 bese siyathandaza. First John chapter number 1 verse number 12 uJohane chapter number 1 verse number 12 omunye evula First John chapter number 5 verse number 4. Hallelujah. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu bathandekayo. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Amen. Siyabingelela bonke abadlulayo siyacela mabe na umzuzu nje basondele kancane simemezele ngalomuntu okuthiwa uJesu owathanda izwe kangaka. Hallelujah. Ukuba ilona lo okholwa uya ngabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Hallelujah. Funda ke mama. So funda ngokaJohane chapter 1 verse. Yes. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngicela ngiphendule kokugcina nje. Kepha bonke abamamukelayo. Asishona sonke sithi bonke abamamukelayo. Bese sithi wabapha amandla. uJesu uma efika ufika ephetha wakhe amandla. Akafiki ezofuna wakhe amandla. uJesu ufika kanye nawakhe amandla. Futhi lamandla akawanikezi ngemgomo nembandela. Uma ezokunika lamandla ufuna umamukele ebese yena ekunikeza amandla. Akanandaba noma uyahluleka noma ngaba uhluleki inqobo nje mawuke wamukela nawakhe amandla. Ngoba ivangeli akuyona imbhedesho, ivangeli akuyona imthemelezo, kanti ivangeli into yamandla. Ngoba lapha emhlabeni kushiyana imishefezo kuba ngamandla kwamanye amandla. Asilethanga izitori kodwa siletha amandla. Bonke abamamukelayo. Uthi omunye kodwa mina nginesonto lami bonke abamamukelayo. Uthi omunye thina esontweni sifake i-uniform bonke abamamukelayo wabapha amandla. Somebody say wabapha amandla. Somebody say wabapha amandla. Wabapha amandla. Somebody say wabapha amandla. Wabapha amandla. Wabapha amandla bafika behluleka. Wabapha amandla ebafika bedakwa utshwala bengazani noNkulunkulu. Wangathi siyayeka qala ukuze simamukele. Wathi siyamamukela ukuze siyeke. Asikho isizathu sokungamamukeli. Uma sesimamukele siba ngabantwana bakhe abangaphili esonweni. Hallelujah. Wabapha. Wenza njani? Wabapha. Wenza njani? Wabapha. Namhlanje siphethe umtitilizo. Siyamemezela namhlanje. Nakamandla amahala atholakala kuJesu. Abantu bahamba indawo ezikude mabeyofuna amandla.
abanye baya ngapha kaMhlaba lingana, abanye baya eMozambique, abanye baya eSwaziland. Kodwa nanka amandla atholakala mahala, lamandla atholakala ngokumamukela bese uthola amandla. Bonke abamamukelayo sengiyathandaza ke wabapha amandla. Cela ungibambela. Ivangeli alifuna amandla akho, liphambene mali njalo. Ivangeli lifika nawalo amandla. Hallelujah. Jesus. Ngizokala? Hallelujah. Uthi omunye nemfundisi ngiyafuna ukukholwa inkinga abathengi nabadala, khohlwa indaba yabadala. Siza kanye nabo abadala. Yeah. Kuba uJesu ngapha, kube abadala ngapha. Bese kuba uphuthe malikiniki. Kuzobonakala. Oh, Jesus. Bonke abamamukelayo. Uthi omunye mina ngabe ngiyamamukela inkinga nginesiphandla, khohlwa indaba yesiphandla. Ayinankinga indaba yesiphandla. Bonke Jesus. Hallelujah. uthi omunye mina ngabe ngiyamamukela manje indoda yami bengiyinkomo izolo angikwazi ukuyilahla, khohlwa ileyo nto. Bonke abamamukelayo wabapha amandla. Somebody shout amandla. Omunye uthi ngabe ngiyamamukela. Inkinga mina ngithanda kakhulu iAstropes neSavana. Khohlwa indaba yeSavana, khohlwa iAstropes. Izosala ngendlela. Siqala ngokumamukela. Ngenzeke ne disclaimer. Asitha sebamamukela babe yidakwa. Abamamukele bayahlukana nakho konke okubi. Bahambe kulungeni. Jesus. Kodwa bangakamamukeli ababeki izaba. Yeah. Alingcwele. Bonke. Somebody say bonke. Bonke. Somebody say bonke. Bonke. Somebody say bonke. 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 No excuse. Ukube ngikhona workshop ngabe siyashumayela. Yeah. Anginiswa mina. Bekithi mina uzothi bonke, anginiswa mina. Bonke. Anginiswa mina. Bonke. Abafaka isiphandla. Abakhulelwe bengashadanga. Abanobizo labadala. Abangakholwa. Abangayinhlobo esontweni. Abangalifuni isonto. Abangaphatheki. Abaxoshwa. Somebody say bonke. Kuba mandla. Sangiqedile. Okukholwa. Asahlali kholwani ke manje. Oba mandla. Oba mandla. Okukholwa. Ngishumayela uku-impress ikholo. Anginandaba noma ikholo lithi ngishumayela iqiniso, anginamsebenzi nalona. Ngishumayelela mina ukuthi ongakholwa angabe sakholwa kusasa, avela akholwe khona manje. Ngoba bonke abamamukelayo ngamthatha ifunelani ngishumayele ngabe ngamthatha awungamthatha
Jesus. mayafika lo Jesu ufika kanye namandla zonke izinto ezahlulo anti zahlulo malume zahlulo gogo namhlanje uyaqhamuka Jesu. yabamamukelayo wabapha amandla. Somebody shout power. Power. Somebody shout power. Power. Somebody shout power. Power. No, God. Umenzo wako ume. Amubiele. Hey, ungamthatha. Isandla zakhe Omunye uthi mina mfundisi ngabe ngiyakholwa. Inkinga esontweni kufunakala imali too much. No, ungamthatha. umenzo wako. Omunye uthi mina ngabe ngiyamthatha inkinga impahla zokugqoka kunazo. Nkosi Jesu. Somebody say bonke. Okay. Somebody say bonke. Okay. Ivangeli lifika nani? Ivangeli lifika nani? Amandla. Ivangeli lifika nani? Amandla. Sengiqedile. Uthi uPaul akunamahloni ngevangeli. Hayi ukuthi lina, alinawo amandla. Liyiwo amandla. Namhlanje ungahamba eworkshop sewuphethe amandla. Ufika uvula loya mnyango. Ukhahlela isikapa. Uthi Satan namadimoni. Get out! Shout yes! Umenzo wako. Angifuni excuse. Lothi ngizokholwa kusasa. Ngasapostpone. Kholwa manje. Mamukele manje. Ayisekushunyayeliwe kodwa manje ngisanezaba ngisanamathize thize. No, ungamthatha. Umenzo wako. Yasuthi uyafuna umthatha. Ubanjwe ubaba kaBoy. Don't worry ngendaba kababa kaBoy. No, ungamthatha. Umenzo wako. Uyabiyelana we. Asivumelane. Simthatha nini uJesu? Manje. Simthatha nini uJesu? Manje. Asilindi impahla zokugqoka. Simthatha manje. Manje. Kuke kwa trend into ethi thatha lento. Ayinabungozi. Namhlanje ngiyamemezela eworkshop. Thatha uJesu. Uyasindisa. Thatha uJesu. Uyaphilisa. Bonke abamamukelayo. uJesu mawusumamukele. Amabhadi namashwa ayavalelisa. Ngoba ngeke ngeze umbhalo weBhayibheli ethi okuhle nomusa. Wathi kuyangilandela. Mawulandelwa ngamashwa nangu uJesu. Thatha uJesu bese ulandelwa okuhle nomusa. Uthi uyangena endaweni abathandekayo ekhaya, ungene nokuhle nomusa. Uthi uyangena etaxini, uhambe nokuhla nomusa. Ngokumakela thatha uJesu. Isango lakho na isavulekile sango nguJesu sango nguJesu isango lakho na isango lisavulekile isango nguJesu
uJesu umayekisa. uJesu yini? uJesu yini? Mayekisa. Asiziyekeli Yebo. ukuze sithathe uJesu. Sithathe uJesu ukuze siyeke. Ngoba uJesu umayekisa. Angazi kwakungeyani le advert kodwa khona iadvert ethi ihlasela amafutha for everyone. uJesu uhlasela amadimoni for everyone. Uhlasela amashwa for everyone. Uhlasela inqalekiso for everyone. Somebody shout it. Isango lakho na. Isango la. Isavulekile isango. Isango kuJesu. Isango kuJesu. Uthi nawe ungeza nawe. Hey, nawe ungeza ekhaya. Uziphulele. Sengiyavala. Na ungamthatha umenzo wakho. Ayikho isizathu sokuthi umthathe kusasa. Ungasapholisi maseko. Ngibazwile beshumayela kodwa ngingakacabangisisi kahle. Musucabanga. Mthathe manje. Wozani nonke kuJesu. uJesu uyanibiza. Uyanibiza uJesu. Sesiyathandaza. Sesiyathandaza. Ngeza kuJesu kangima niki hange saba muguzini. Kodwa uJesu akazangasho lutho. Wavele wamthanda okusabake. Sivalele amehlo sengiyathandaza. Mhlawumbe ukhona umuntu othi mfundisi ngizwile kushonayeliwe eqaleni ngisabile bengisafuna ukucabanga kahle kodwa manje sengizile sengifuna ukumthatha nami okwesibili mayikhona osho njalo cela uphakamise isandla sakho bese ngiyathandaza isango lakho na lisavule Sango kuJesu. Kayibona izandla lapha Mungu isango lakho na Sango lakho na ngeyi. Wathandeka. Akulisanga akulisanga Sango Phakamisa akulisanga. Thank you Jesus. Amehletha valiwe isango lakho Thank you Jesus. Sivalile amehletha singiyathandaza. Kunezandla bengiyibona lapha emuva ngicela uphakamisa kakhulu isandla othi nami ngiyafuna ukumukela uJesu mayikhona omunye ngicela uphakamisa kakhulu isandla uphakamise isandla sidlula ikhanda lakho ngiyazibona izandla lapha emuva. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Lithi iBhayibheli onamahloni ngami nami ngiyokuba namahloni ngayo. uNkulunkulu akubusise dadewethu lapho, uNkulunkulu akubusise lapha emuva. Cela ningenzeleke istep sesibili sisahlabelela ngifuna usuke lapho khona uze ngaphambili sengiyathandaza. Isango lakho na lisavulekile. Sondela mthandaze. Isango lakho na Imala ubheke kakhulu.
la ubheke ngaphambili bheka ngaphambili isango lakhona Isango lakhona, Thank you, Jesus. Sivalile amehlo omunye uthi mfundisi mina ngiphume ekhaya nginesimo esibhekene naso isimo samandla obumnyama ahlasela umndeni wakithi njalo mase kukhona umuntu ongathi uyaphumelela kuba khona into emdonsayo imhlehlisele emumva kube khona into enqamula ikusasa lakhe kube khona into emelene nempumelelo yasekhaya kodwa namhlanje ngifuna lamandla mfundisi ngifuna lamandla okukhuluma ngawo cela uphakamise isandla sakho lapho khona ngifuna ukuthandaza kanye nawe ugijimuze ngaphambili I want to pray with you ngicela ugijimuze ngaphambili I want to pray with you nami ngifuna lamandla ngifuna lamandla ngifuna lamandla ngifuna lamandla ngifuna lamandla gijimuze ngaphambili gijimuze ngaphambili yiwo lawa mandla yiwo lawa mandla sithathele yiwo lawo sithatheleke okugcina kwenza walawa mandla yebo siyagqabelela sonke Hallelujah, Jesu. yenze kungilalela usasele emumva ngicela ugijimuze ngaphambili yiwo la Sithathele. awufikela ngaphambili ngicela uvala amehlo akho uphakamise izandla zakho yiwo lawo Sithathele nawe. Abathandekayo. Bishop Makakula ngiyacela uzothandaza yiwo la Yiwo lawa mandla, yiwo lawa mandla, yiwo lawa mandla, yiwo. Thank you, Jesus. Iwona mandla, yiwo. Amandla sithathele. Yiwo, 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 yiwo. Iwona lawo mandla. uJesu wabafile. Hallelujah. Yebo, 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 yebo. Cela sonke silule izandla zethu ibandla lonke lelule izandla lizelulele kulabazalwana abemela ngaphambili sima nabo sibapresenta phambi kaNkulunkulu akukho kumehlulayo uJesu nanoma yiluphi udaba nanoma yiphi isiphi isimo uma uke wasiletha kuJesu sukusilethe ekugcineni uJesu uyimpendulo yezwe elonakele. Sibongele kakhulu bonke abathatha lamandla abathatha lo musa lesisipho sokusindisa abeze ngaphambili siba congratulate for ukuthi bazalelwe kulomndeni umndeni kaNkulunkulu. Siphinde sithandaze nabo bonke abasindwayo abanezimo ababhekene nazo in their respective endaweni zabo abahlala kuzona emakhaya wherever they are nanoma yiluphi uhlobo lwesimo nakunoma yiluphi uhlobo lwendawo yokuphila kwakho
kunamandla uNkulunkulu awadedele specifically ukuzo attenda isimo sakho namhlanje. Akubanga iphutha ukuthi ube la, akubanga iphutha ukuthi uzwe such a word. uNkulunkulu benecebo ngempilo yakho. Let us pray. Gracious Heavenly Father, we just want to thank you. Sibonga Nkosi umusa wakho elithe izwi lakho usanele. Siyabonga Baba ukuthi indeed akukho lutho olungenzeke kuwe. Naba abantwana bakho Nkosi bezwe izwi lakho eliphethe the life of what it says. Baba wethu ongcwele siyabonga Nkosi Jesu ukuthi uyamthinta lo yadade wethu, uyamthinta lo yamfowethu, uyamthinta lo yababa, uyamthinta lo yamama. Igazi lakho Jesu liyafinyelela ekuphileni kwabo ngegama lika Jesu. Izwi elikhulunyiwe phakathi kwethu liyawenza umsebenzi, for you sent your word and your word healed them and snatched them from their destructions. In the name of Jesus, phakama uNkulunkulu ongcwele, phakama somandla, kudunyiswe igama lakhe eliphakeme. Baba wethu ongcwele siyabonga Baba ukuthi ushintsha izinto kulomzalwane okukholwayo esikukholwa naye namhlanje mini. In the name of Jesus, Baba wethu ongcwele siyabonga ukuthi simemezela ukukhanya kuleya mpilo. Let there be light in the name of Jesus. Lawa amandla wabonakaliswe aphefethwe ekuphileni kwamunye nangamunye wabo ngegama lika Kristu Jesu. Ibandla lonke limshayela izandla uJesu ophilayo. Amen. Singabashayela izandla labazalwane bathandekayo enkulu egameni lenkosi ethu Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngicela sishayeleni uNkulunkulu izandla ezinkulu kakhulu bathandekayo egameni lenkosi. Izandla zenu zincane kakhulu ayifani nalezi zethu moya. Ngicela kushayela uNkulunkulu izandla ezinkulu kakhulu egameni lenkosi. Manje ke ngiyafisa namhlanje nabafowethu before sidedele umpostoli egameni lenkosi ethu Jesu, ngicela ukubingelela bonke abefundisi abakhona phakathi kwethu ngelihle igama lenkosi ethu Jesu waseNazaretha. Ngiyanibingelela abathandekayo befundisi bonke omama befundisi fivefold yonke siyayibingelela namhlanje eworkshop egameni lika Jesu. Siyabingelela abefundisi abaphansi kwetende leli nabangapha nabale phezulu siyababingelela bonke abefundisi ngelihle igama lenkosi uJesu. Sibingelela abazalwane bonke bakaNkulunkulu izithandwa zika Jesu. Ngiyacela ukunibingelela nonke muzi kaNkulunkulu namhlanje silapha kulomhlaba wase workshop egameni lenkosi uJesu Kristu. Cela nje uphendukele kulo seduze kwakho uthi makhelwane asikhonzeni inkosi nje yona yodwa, asikhonzeni inkosi yona yodwa nje, asikhonzeni inkosi yona yodwa nje, asikhonzeni inkosi yona yodwa. Haleluya. Ngiyacela ke bafowethu mhlawumbe ningipheni nje umzuzu ube mbili ube mthathu bese ngiyasuka phambi kwenu. Wonke umuntu ose workshop ngicela siphakameni simeni ngenyawo egameni lika Jesu. Ya wonke umuntu ose workshop sivele siphakameni nje simeni ngenyawo zethu egameni lika Jesu. Yazi njengoba ngifika nje kunento engiyibone lapha cela ningibambela kancane mvuzo ngapha. Kunento engiyibona lapha nje. Cabanga ukuthi bathandeka njengoba ngibona iThomoyi nginibona nisuka lapha phezulu niza lapha nonke makuyiThomoyi niyagida nini makuyichwechwa niyachwechwa. Manje ngiworried ngifuna ukunizwa ukuthi nizawuthandazani mangithi asithandaze manje with the same energy le yeThomoyi, with the same energy le yechwechwa. Ngifuna ukubona ukuthi nizawuthandazana manje ke. Ngiyabona njengoba kade nehla lapha niza lapha futhi ngifuna ukuphinda uthatha lama steps akha yi3. Masiphuma lapha nabo umfundisi uShibe siphume sinento ethi sizofuna imphefumulo la. Manje ke ukuchwechwa neThomoyi ezinye zeindlela esiyisebenzisayo zokuthi abantu abasondele nganeno, kodwa eyona nto esifunayo kahle kahle imiphefumulo. Alibonge igama lenkosi. Manje ke abantu bakaNkulunkulu bayambizwa sibabize emthandazweni. Abantu bayabizwa bafowethu sibabize emthandazweni. Izwi likaNkulunkulu selishunyayeliwe lapha. uDlamini ushumayelile ngendlela enamandla kakhulu. Umfundisi uevangelist Siphamandla Hlatshwayo ushumayele naye ngamandla amakhulu. But manje ngifuna ke senzeni umthandazo ka 2-3 minutes egameni lenkosi ngoba
ngifuna le energy besinayo kwichwechwa naleya energy abala energy le kade senifihla ngayo la nizoshaya lo keyboard player labe izandla ngifuna niphinde nenze ngayo leyo energy leyo the same energy ngesinyuseni iphimbo lethu silise kuNkulunkulu sithi akekho sibheke phasi kuyena bafowethu siyokhumbula umsebenzi omuhle owenzeke emnqamlezweni ngosuku oluthile mhlazane sithengelwa ukuphila ngegazi lomuntu lithi iBhayibheli sasikade sikude naye ngenxa yeziphambeko zethu kodwa ngenxa yegazi lakhe wasenza saba seduze usibona siseduze sika Jesu nje ingenxa yokuthi wafa endaweni yethu manje ke ngifuna ke wonke umuntu olapha eworkshop namhlanje kube lo nalo wethu nephimbo noma unalo wethu uyakwazi ukuhlabelela noma ukwazi kodwa ngiyafuna ke uluvule iphimbo lakho kakhulu sisho sonke sihlabelele bese sithandaza sonke futhi bese ngidedela umpostoli undaba ngegama lika Kristu Jesu yabakhona abathomoyisa abakhona abachechisa but mina ngifuna sithandaze into lo 2 minutes 3 minutes bese ngiyasuka bafowethu ke sihlanganiseni ifu lasezulwini ke sibiza uNkulunkulu ke simnqule simtshela ukuthi ungubani simtshela ukuthi uphakeme kangakanani simtshela ukuthi ngisho ulwandle ngingathiwa lijulile kodwa yikho into ejule njengaye ngisho ngingathiwa amazulu aphakeme kodwa yikho into ephakeme njengaye uthi uPostoli uPawulos uJesu bamnikeza igama elingaphezulu kwamagama wonke akhona emhlabeni ukuze amadola asemhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba amadola aseThekwini amadola aseworkshop amadola kuSmith Street akuworkshop yonke indawo idembe lonke bese liyaguqa kulo Jesu lilodwa igama elinikiwe ngifuna siphakamisele ligama ngicela sicela izandla zethu ezulwini Sambana ngiyazibuzela nje pholoba ukuthi kanjani emhlabeni wase workshop namhlanje wa kuhle masichwechwa kuhle masithomoya lezi zinto zinhle bazalwane nami ngiyazenza ngiyazithanda kakhulu futhi yeke ngicabanga ukuthi akekho kwenza okudlula mina kodwa manje ngicabanga ukuthi nginento ewari yami ethi basibonile labantu balapha eThekwini sichwechwa futhi ngiyazi ukuthi masisuka la kuzotrenda ama video echwechwa kuzotrenda ama video ethomoya but namhlanje ngifuna ke senzeni into ehlukile ke sivele sigcwala iworkshop ke sigcwala iworkshop ke sihlaphazekene workshop for 2 minutes wonke umuntu oseworkshop wethu uyakwazi ukuthandaza noma ukwazi kodwa igama lika Jesu lilodwa nje yalinamandla lilodwa nje ungazi ubiza into eningi yeka amavesi biza leli gama liyaphila uyabona makhuluma ngegama liyipackage inayo yonke into leligama ngaphakathi kulo silibiza begula baphile silibiza sekuthiwa ngeke kusalunga lutho bese liyafika igama likaJesu like nabizwa uJohani bathi igolide nesiliva kasinalo bathi kodwa lonke sokunika khona bathi ngegama elikaJesu Kristu bathi sukubuhambe hey bafowethu leligama like nabizwa uDavide ebhekene noGoliathi wathi uza kimi nendulo nomkhonto wathi kodwa mina ngiza kuwe ngegama likaJehova uNkulunkulu wami esitile izandla zethu ezini bakipota angazi ngizokwenza kanjani angazi ngizokwenza wafaka ibeat ngayifanga laptop ngafaka ilaptop bazochwechwa laba